everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, we are back with Mzansi celebrity stories, and namhlanje ke sikhuluma ke ngobaba ke Umusa Mseleku. Guys, kunamahemhemu kakhona laphana ke einkundleni zokuxhumana athi ke ikhulunyelwa phansi ke emndenini indaba yokugula ke kukababa ke Umusa Mseleku. Bathi ke ubaba Umusa Mseleku belaliswe esibhedlela isikhashana njengoba kuthiwa bengazuthi ke ushawa ke isifo ke sohlangothi. Umthombo wesolezwe osondele nomndeni wakwamseleku uveza ukuthi ke uyamangala ukuthi kungane kungavelanga kwabezindaba njengoba ke waphatheka nanokuthi phela umuntu nje ositshela yonke into ukuthi kwenzakalani ingane injani like bomseleka akafihli lutho ayikho into ayifihla, but this time guys kuthiwa uke wagula impela wathi ukubambeka waba sesibhedlela ke. Bathi ke ubuye sefaka izibuko ke njengoba sesimbona amapost akhe amasha ukuthi cha usefaka ke izibuko ko ubaba ke Umusa Mseleku. Abanye bathi ke akudlali ke phela ukuthatha unkosikazi wehlanu, akudlali istress nekhanda ngeke singakuphathi ke bakiyamanisa nokuthi ke bathi ke cha usekhona impela ke unumber 5 lo esambona ku season 7 if I'm not mistaken, makuphela ke u season 7 bathi usekhona laphana ke kaMseleku. So ke emva kwalokho sesizothuba uMseleku seshawe istroke guys, kodwa ke cha use right, usephumile futhi esibhedlela ngokwemthombo ke ethembekile yesoleza ukuthi usesekhaya ke. Kodwa ke bathi cha ingcingo ke akazibambi akakhulumi nezintatheli nje, kusho ukuthi ke usalulama ke njengoba ke guys kade ebhekene ke naleso simo. Yeah guys man, but ke we are looking forward to see the coming season yothando lesithembu ekuthiwa ke izoqala ke ngoJanuary. Naye ke futhi bomseleku simfisela ke ukululama ke okushesha ubakithi, muningi umsebenzi ke abhekene nawo, amakhosikazi awu5 wonke amanye anama characters ahlukene. Hi guys, ngeke simfisela ukululama ukuphuthumayo ukuze akwazi ukubhekana ke nezimo ke zomndeni wakhe. So yeah guys, we are looking forward to the new season coming. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. Hello.